UNobhala Jikelele weANC nobonakala esotakwini ngemumva komhlangano wesigungu esiphezulu obushubile ngempela sonto uthatha isikhathi sakhe watshala izihlahla. Abanye babona lesenzo sokutshala izihlahla njengento engukwehlisa ingcindezi ngemva komhlangano wesigungu esiphezulu. Are you stressed? What is stress? You have to step aside in 30 days. What is stress about? When are you consulting? Kube nesiphakamiso esithi yena nabanye ngaphakathi eqenjini ababhekene namacala enkohlakalo kanye nokushushumbisa imali bashenxe ezinsukwini ezingamashumi amathathu. UMagashule uthi usevele uxhumene nabanye abaholi beqembu. Uthi ke kungekudala uzobhekisa amabombo enkandla. Is a former leader of the ANC. I will start with Matthew Posa. I'm still checking President Zuma just to fix the times and the day. I have not yet talked to President Mbeki and former President Khalema. UMagashule obezinamele akazange aze afuna ukuzibophezela ekutheni uzoshenxa kulezi insuku ezingamashumi amathathu. I took the decision as the national executive, and this is my proposal as the president was reading it. I was not removed. I'm still here. I'm Secretary General. I was never removed. I'm never removed. Ukunikela ezinkantolo ukuze kwenziwe ubulungiswa khona ezohlala njengoNobhala Jikelele weqembu yinto engekho emqondweni kaMagashule. Don't resolve ANC matters through the courts of law. You resolve political matters through politics. iANC inesiqiniseko sokuthi uma ngabe labo ababhekene namacala bengashenxi ekupheleni kwenyanga ezayo, iqembu lizobamisa liphinde libabeke amacala. Ngingusamukela Maseko ezindabeni zeSABC ngibika ngiseSoweto.